Sikulundi TV njengamanje kwi-crush yami yakudala. Ngiyalazi uhlelo lethu ukuthi lumnani kangakanani. Njengamanje kufike ubhuti uKhawulani uze nge-crush yakhe yakudala azokhuluma ngayo. Akafisa ukuthi introduce lana. Sanibonani, igama lami nguJabu Mthethwa. Sanibonani, igama lami nguJabu kaMthethwa. Siku-Ulundi TV kwi-crush yami yakudala. Njengamanje sinesivakashi sethu esinguluNsani oze nge-crush yakhe okumuntu okade amthanda akasabayo ukumtshela. So thina usithumile njengabantu baku-Ulundi TV ukuthi simkhulumele kuSibongile ukuze bezokwazi ukuthi axoxe akhiphe ama-feelings akhe akanaye ngaye. Okay, nangu uLungsani usefikile. Lungsani Sithandwa. Mama kahle. Lungsani ufikile usibhalelile la ku-crush yami yakudala ukuthi ufisa ukuthi uSibongile ukwazi ukukhuluma naye, ukwazi ukukhipha ama-feelings akho onawo ngayo since umsaba ukuthi ukhulume naye. Simbhalelile naye ukuthi afike lana nizoxoxa. Uphendulile uSibongile uphendulile wathi hayi uzofika azoza ukuthi ngabe ubani lo ofuna ukuthi azokhuluma naye. Akakakwazi ukuthi ungubani lo akade simtshela ukuthi uzoza. Akamazi nathi futhi. Ngishayisa ngamahloni. No, akona amahloni. Wena thula, angithi wena ufisa ukuhambisa ama-feelings akho kuyena. Yena uzothula lalela. Uma ukuthi niyabevele ne-crush nawe, konke kuzohamba kahle. Nasi ngesilana ne-crush yami yakudala sizokulekelela. Alright, ngiyabonga.